Ngicela sonke sime ngeenyawo. Efesa namhlanje na sivimbe lolu laka oluza kuleli dolobha. Uma ngena lapha eminyango, I feel ukuthi the enemy is against this town. Angazi ukuthi yini especial ngalo, kodwa ngizwa sengazathi sitha. While ngingena kukhona izwi uNkulunkulu alibeke enhlizweni yami. Sayo kube kakhulu. Ngicela ke sithandaze. Mhlambe nawe ongajwayele ukuthandaza. Cela namhlanje nasike sithandaza. Sithandazele leli dolobha, sithandazele abaphathi balo, sithandazele abafundisi, sithandazele amabandla. Yekaphoya tatasiyata. Ropoposha. Mantakasaya tapa. Sisaguwe. Sisaguwe baba. Sisaguwe. Sisaguwe. On behalf of this town. Ekama liga Jesu. Ikame lina manja. Siakita. Ama plenze sita. Siakita. Ama plenze omumyama. Ekama liga Jesu. Sivala ama attacks. Sivala ukufa. Sivala ukitheka kwegazi. Sivala umoya obuhlwangu. Oyada bakasayada. Ropopo sataba. Kura bashantele bosi. Ekama liga Jesu. We put the cover. Peswale litoloba. Ekama liga Jesu. Ekama liga Jesu. Ekama liga Jesu. Siya destroy amandla omnyama. Siya destroy ama plans ka Satan. Siya destroy konke ama plans esitha. Kina mama sayadaba. Ekama liga Jesu ekama. Ekama liga Jesu ekama. Ekama liga Jesu ekama liga Jesu. Simemezela ukuthula. Simemezela ukuvikeleka. Ekama liga Jesu. Ekama linamandla. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Oyabakasada. Libradosi kataba. Kurabashanda la babasi. Ripaposa yandaba. Kurababashada. Hunda la babasi kataba. Kopoposa yandaba. Klokorobo shande. Hena mandada. Hitabada zika. Ekama liga Jesu. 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 Uyadada bagasi. Ekama liga Jesu. Idolopa. Lasa Whitbank. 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 Jacarita. We cover you. Lipropoposia. Landa la babasi. Klokorobo shanda. Mantala babas. Rapoposia. Rapayanda. Ekama liga Jesu. Ekama liga paswa makamoka. Yana wafa wafuga. Wanqoba ukufa. Wanqoba Satan. Siyamemezela ukunqoba. Oyadada baka. Utapataya. Krokoropo shataba. Manuele. Cover the church. Manuele. Cover the church. Ekasiliga Jesu. We cover the town. Montopo Sayata. Libra dozika tapaya.
La kapaya nelebosika. Anda boya. Lokorobo shataba. Zonke khonkwane zobumnyama. Siyazisipula. Siyazidestroya. Ngegama lika Jesu. Moya wokuhlasela. Siyawuchitha ngegama lika Jesu. From the east, from the west, from the south to the north. Simemezela ukuthula igazi lika Jesu. We cover this church. We cover the church of Jesus Christ. We cover the servants of God from the spirit of Jezebel. Ngegama lika Jesu Kristu. Moya ka Jezebel obulala inceku. Siyawuchitha. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Sikhulula ukuthula. Ukuthula kuka Jesu. Phezu kwaleli dolobha. Ngegama lika Jesu. Come on, shaya izandla simbonge. Give him the glory. Give him the glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Amen. Amen. Come on. Amen. Join the heaven, let us sing this song. Amen. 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 And amen. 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 Oh. Hallelujah. Can we shout before him? Make a joyful noise unto the Lord. He's worthy of the praise. Ungwele, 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 ungwele. We give you glory. Hallelujah. We may be seated. Umvangeli kanye neteam asebenzisana nayo kunabafundisi phakathi sibingelele bonke abafundisi izinceko zikaNkulunkulu, our co-workers, izisebenzi zenkosi kanye nathi sibingelela abazalwane bonke ngegama lenkosi yethu uKristu Jesu. Amen. Mhlambe at this time let us
because I felt in my spirit ukuthi ake sithandazele leli dolobha ngoba simi la emini namhlanje na ngibona ezinye izinto emkhathini against this town. Ezinye izinto eningaze nizizwe zikhulunywa ngaphandle kanti hayi zisuka emkhathini. So we thank God ngize nami ngingasathulwanga nje ngoba ifule phezulu kwalendawo. But bazalwane, let us honor incebo kaNkulunkulu the senior ubaba Ndabezitha phakathi kwethu. What a joy. What a joy. Okumbona. Hallelujah. Bless the Lord. What an honor. Ukuba khona kwakhe. Simnika bingelele bazalwane. Singamnika bingelele. Ndabezitha. Sithole sikandaba. Ncebo kaNkulunkulu. Hallelujah. Alibongwe igama lenkosi. Endaweni yaseMalahleni kwaguqa sithandaze. Ngibingelela izinceku zenkosi ku Fivefold Ministry ne the body of Christ in the name of Jesus. Nceku yenkosi nami ngize ngoba simenyiwe kulomhlanga. Bekungekho okukhulu okungako kodwa uma songinika ithuba angifuni ukungenzi lokhu uNkulunkulu afuna ukuthi ngikusho. Bazalwane baseMalahleni, lokhu inceku yenkosi ekhulumayo kuyiqiniso. Before Passover uNkulunkulu ukhulumile kuthi sifanele ukuthi sikhuleke. Ngimise isiphambano esikhulu la kulesekele phambi kwenu. Ngizamileke ukuthi ngithinte abantu abarelevant abayinaki into kaNkulunkulu abantu baseMalahleni. Banama priorities abo. Nceku yenkosi uthi uJehova enhlizweni yami ngesikhathi sePhasika ngifuna umisele isiphambano esikhulu besikhona la phambili, very high, 12 meter high. It's painted with white color. Sime kahle ukureceive the people from this side and the people from this side. Ngicela ukuthenga ipende ebovu kuthi ngizothi just spray this side and on the top and on the nyo. Ngize ngisaplan ukuthi ngizowenza njalo. Sabe sesusiwe, sikhathiwe, sakhathwa ama piece salayishwa. I-altar bese siyakhile ngoba uNkulunkulu bekakhulumile kuleya ndawo. When you build an altar, you have to start with the redeeming of the land and repentance and declaring isono saleyo ndawo and put the salt and put the oil and put the whole Holy Communion. Everything was done and then we put the cross. Manje basuse only lesiphambano mara the roots sesekhona. Glory to Jesus. Kuyizolo ngithetha abafundisi besinefraternal le Rock of Ages. Ngathi bafundisi ngicela ukuthi sihambeni siyothandaza lapha. Ngoba nami ngibona ulaka uNkulunkulu azobona lo phezulu kwabantu baseMalahleni abamelana nento kaNkulunkulu. La eMalahleni umuntu makafuna ukuvula itavern akabuza uvela ivule noma kuphi. Ofuna ukuvula i-tuck shop uyivula noma kuphi. Ofuna ukuvula yakhe ispanza shop noma kuphi. Lana simisa into ezobasiza is not even obscuring ayivali but it's a sign. And bestrenda ku Facebook san lesiphambano la is prophet Hosan sizosika ngoba manje kuzofika ubusika asuswe lesiphambano. Ngifuna ukusho phakathi kwenu bazalwane ukuthi kena ngithumelile the mayor
ukhona ukuthi ayokhuluma nomasipala because ngiyafuna ukuthi sibuyele isiphambano lapha. Uma kungenjalo, I will look for any place around the area, but somewhere there must be a cross. Ukuthi uJesu uvukile. uJesu wethu akekho ethuneni. Sikhonza uNkulunkulu uJesu ophilayo. And njengoba yena evukile, nathi sivukile aslalanga. We are the gatekeepers of the city. And I'm declaring today, as the governor of the city and the gatekeeper of the city, that this revival will restore the city back to God. It will bring restoration, victory, revival, healing, breakthroughs. Rise, nation, arise and shine. Jesus has risen. Arise and shine, for the glory of God has come to Emalacheni, has risen. Jesus is coming. Get ready. Jesus is coming. Phendukani bantu bakithi. uJesu uyabuya. Isikhathi siphelile. Isikhathi sokuphenduka. Asibatshela abantu ukuthi uJesu wethu akekho ethuneni. Sihamba naye. Nimfunelani ophilayo kwabafileyo. Nimfunelani ophilayo kwabafileyo. uNkulunkulu wethu siphila naye. uJesu wethu sihamba naye. Lesimo sakho sizolunga manje. Lento obhekene nayo izolunga. Ilitshe lasuswa ethuneni. Welakho ilitshe liyasuswa namhlanje. uNkulunkulu uyasusa ilitshe elifana impumelelo yakho. Phakama somandla. Sihlangazeke izitha endaweni yaseMalahleni. To God be the glory. Come on, give God the praise. uJesu uyaphila. uJesu uyaphila. Siyabonga kakhulu uncedo kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu Baba. What a declaration. What a declaration. Bonga kakhulu uNkulunkulu, ungaphela amandla. Lento ayishilo uNkulunkulu yiyo. Leli dolobha lidinga covering. Lidinga covering. It's amazing ukuthi abantu abayiboni futhi bazolwa nayo. Kodwa leli dolobha lidinga covering yegazi lika Jesu. Thank you Jesus. Ngicela sivule izwi likaNkulunkulu encwadini kaJona. Yes. Hey, anga recover bazalwane. Ekutheni uJesu wenze okuwona umsebenzi onzima. Anga recover kuleyo. Anga recover. Yeah. Bafundisi, we were talking yesterday at uJesu yikuphi okulula ukuthi ndodana uxolelwe izono nokuthi thabatha uhlaka lwakho hambe. Yabona abantu abaningi babe ngacabanga ukuthi uxolelwe izono kanti oxolela izono uyedwa. That's a difficult matter. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Incwadi kaJona isahluko esesithathu. Jonah chapter number 3. Qala verse number 1. And I will be very short namhlanje. uNkulunkulu usesebenzile ngamandla. Yabona ukuvimba lento ekadiza la. Hayi inkulu kakhulu. Inkulu kakhulu. Izwi likaJehova lafika kuJona ngokwesibili lathi, suka uyeNiniva umuzi omkhulu. Umemezele kulo isimemezelo esikhulu engasikhuluma nawe. Wayesethu uJona
wayesisuka uJona waya eNineve njengezwi likaJehova. iNineve lali ngumuzi omkhulu kakhulu, uhambo lwezinsuku ezintathu. uJona waqala ukungena emzini, uhambo losuku lwabalunye, wamemeza wathi kuseza kuba izinsuku ezingama40 bese lichithwa iNineve. Seza kuba izinsuku ezingama40, 1 month 10 days, ukuba lichithwe iNineve. Angikhulume namhlanje nabazalwane very short ngesihloko esithi God of the second chance. God of the second chance. uNkulunkulu wethuba lesibili. Hallelujah. uNkulunkulu uPaul mayikhuluma athi ucebile ngomusa. Ingcebo kaNkulunkulu ayikho on currencies of the world. Kodwa ingcebo kaNkulunkulu isemseni ukunikeza abantu lento abangayifanele. In other words, sasifanele ukufa ngenxa yezono zethu nangenxa yokudelela kwethu. Besidelelile. Kodwa uNkulunkulu wangasiphatha ngendlela ebesidelele ngayo. uNkulunkulu uNkulunkulu ocebile ngomusa. Yini umusa? Umusa bathi umusa unezinto eziwu3 is very important. Ngizovala khona manje. Into yokuqala ingxenye yomusa umstudisha from izilimi zonke kukhona emseni lokho esikubiza ngokuthi imesi. Isihawu. Isihawu sona siyingxenye yomusa kodwa sona sithi uNkulunkulu bheka isimo sami ubone ukuthi awunawo namandla okusishintsha. That is mercy. Ingakho uma uJesu ehamba engena idolobha ngedolobha uhlangana nempumputhe, ahlangane nabagulayo. Uma bekhuluma bathi Jesu ndodana kaDavide sihawukele. Bebethi uma bekhuluma kuJesu kanjalo bebethi Nkosi awubheke isimo sami ubone ukuthi ayikho into ongayenza ngaso. In other words, mercy, it's when you attract, mercy attract ilokhuza attention of God kwisimo sakho. Awukwazi ukuthi have mercy on him sonke isikhathi uthi have mercy on me. Ngenxa yokuthi umusa othi Nkosi bheka lokhu okwenzeka empilweni. Angeke babakhona nabantu namhlanje abathi Nkosi bheka okwenzeka empilweni yami, bheka okwenzeka emndenini wami, bheka okwenzeka emzimbeni wami, bheka okwenzeka einganeni zami. So ilokhuza is how umusa or attract the attention of God into your situation. But khona enye ingxenye yesibili yomusa le okuthiwa ifavor bazalwane umusa. Kodwa lo musa umusa woku elevatewa ungafanele. Ngamanye amagama uma ucela ifavor kuNkulunkulu uthi Nkosi ngiphakamise noma ngingaqualify. Ngoba bazalwane, when we talk about favor, favor qualifies the unqualified. Glory to Jesus. Ngamanye amagama uthi ukade ukuwena uNkulunkulu ungafanelwe lutho luhle emhlabeni, kodwa uNkulunkulu abese kunikeza lento okuthiwa ifavor. Uma ke wakunikeza ifavor uyaphakama.
uyaphakama. Kwathi ngimemezele ngazathi khona uNkulunkulu abantu azobaphakamisa. Kukhona intombazane okwakuthiwa uEsther. Uyabona leyo ntombazane yake yaphakanyiswa ingafanele ukuphakama. Kukhona amantombazane okuthiwa ngoRuth, izimo zabo kanye nobulili babo babungavumi ukuthi bangaphakanyiswa, kodwa inkosi yabaphakamisa. Kukhona oNaomi, ifebe zendawo zazingafanele ukuphakanyiswa, kodwa uNkulunkulu wayiphakamisa. Asikho isimo esingenza ukuthi ungaphakanyiswa. Favor. Can somebody, umuntu angasho ngamemeza athi favor, favor, favor. Favor, favor. Kuthi nguprofeti namhlanje ujwayele lezi prophet zenamba zebhasi namhlanje ngikho ke lapho ngithi favor iza kwakho. Ifavor iza kwakho. uJesu uvukile. But you know mawubheka lento okuthiwa ifavor iyona ivele abantu sebekukhanselile bethi ayisekho indaba yakho, kodwa ifavor ifike ithi uNkulunkulu akabheki njengabantu, akuphakame. Davide madoda baphakanyiswa kungafanele, waphakama waba inkosi enkulu because of favor. Favor is mercy and grace for elevation. But bese uba khona le okuthiwa igrace. Igrace ke bazalwane yona ithe ukwehluka is part of everything. Ngoba igrace ikuvulela umnyango wokungena ungafanele. In other words, grace ithi singangena nala esingafanele ukungena khona. Ithi grace uNkulunkulu angabheka kuwe noma izimo zingafanele ukuthi abheke kuwe. Igrace ithi ungaphakanyiswa, abantu sebekhanselile bathi ngeke kwaphinda kwenze, hayi kodwa nisekhona. Igrace, grace, grace. So uNkulunkulu ke ucebile ngomusa. Emseni anawo uNkulunkulu uyathanda ukubheka abantu abanesidingo noma abanye sebecabanga ukuthi akusadingekile. Nisekhona bazalwane. Uma siza kule ndaba uNkulunkulu lo okhuluma ku chapter number 1 okhuluma kuJona. uJona kwakumprofeti. Nisekhona bazalwane. uJona ube ubani? Umprofeti. Ngenxa ukuthi uma kuthiwa kwakumprofeti kwakumuntu olaziyo iphimbo likaNkulunkulu. Hayi kodwa nisekhona. Kwakumuntu we5-fold. Oh yeah. Ngiyanizwe engathi niyaxega kimi manje. Kwakumuntu we5-fold. Phela i5-fold umpostoli, umprofeti, umvangeli, uthishela. No. Uthishela, umelusi kanye nothishela. So uyabona ukuthi waye ngomunye we5-fold engezoshumayela namhlanje. Uyabona ukuzwe intshumayelo uzihleli la kuwe, hleli la. And ngizoshumayela ngempela namhlanje. So now waye ngomunye we5-fold ministry ngokwe testament elisha. Kodwa ngokwe testament elidala uNkulunkulu waqale wabusa noma wahamba nabantu ngoMoses who was the leader. uNkulunkulu wakhetha leader. Kodwa leya leader uMoses yayi nama characteristics of Christ. Kodwa nisekhona bazalwane. uMoses mayizalwa kwabulawa ingane. uJesu mayizalwa kwabulawa ingane. Angifuni ukungena lapho. Kodwa wayinama characteristics kaJesu Kristu. Kodwa nikhona bazalwane. But number 2, uNkulunkulu wahola abantu ngeleader. But uma esefika esehambile uMoses, uNkulunkulu wahola abantu ngesalvation.
Salvation. Leli gama elithi Joshua igama elifanayo negama elithi Jesus. Nesekhona abazalwane ngamanye amagama uNkulunkulu wakuveza emva kwelida ukuthi what is going to take place is salvation. Salvation, ngiqonde kuyi-salvation. Nginikhiphe ngelida kodwa ngifuna ukunifaka nge-salvation. Hayi kodwa nisekhona abazalwane. Uzobona ukuthi mabekhishwa eGibhithe, it was the leader esebenzisa igazi lewundlu. Kodwa uJoshua, uma uJoshua eselida wakhethwa le ndoda okuthiwa uJoshua elithi the salvation of God. Ukuthi ngizonikhipha ngelida kodwa ngizonifaka ngensindiso. Engathi sesikuleso sikhathi esicishe sifane naleso la khona sesizongena la sasingafanele ukungena khona kodwa sizungena ngoba sizalwa abazalwayo. Asizungena ngoba sikwi-fivefold ministry kodwa songena ngensindiso. Ngensindiso. That is why uNkulunkulu ekusindisile mhlawumbe wakuphi isipho noma kwi-fivefold ministry noma isipho sikamoya akufanele ume ngesipho. Fanele ume ngani bazalwane ngesipho uzukhohlwe insindiso. Hayi kodwa nisekhona no Jesu mayikhuluma uthi niyakubabona ngezithelo za akasho nobabona ngezipho. Jesus. In other words, siyambonga uNkulunkulu ngesipho esikuwe kodwa unganciki esiphweni, ncika ensindisweni. Glory to Jesus. Ngoba insindiso esiyongena kodwa ngathi ngihamba ngedwa la. Ngihamba ngedwa la. Asizungena ngesonto, asizungena ngokuthi ngizalwa ubani, asizungena ngebackground, asizungena nangokuthi sikhuluma ngezilimi. Kukhona abantu abakhuluma ngezilimi ongafanele ngabe bekhuluma ngezilimi bezwa abanye bekhuluma bese beyalingisela noma ngabe sekungenwa kuzo kuthiwa yishemva kwami. Yishemva kwami. Abo lezi ilimi lezi transfer yishemva kwami shanda labasi nalo ngamanye amagama ilimi ongasizona ezabo. Kodwa khona ilimi nala itendeni uNkulunkulu azoyithulula ilimi ezizipho zikamoya. Kukhona ezinye izinto esicabanga ukuthi ngazo seyinyawo zethu sezingaphakathi kanti azikabi ngaphakathi sisengaphandle nje. Hayi nisekhona bazalwane sisebenzisa isiphiwo ubuye ubamba insindiso. Hlabelela ubamba insindiso. Shumayela ubamba insindiso. Wesikhali shumayela kodwa ubambe insindiso. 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 Ngoba khona abantu asebe elevate izipho phezulu kwensindiso. Uyabona ingakho uyabona abanye baze bathi kuJesu, hey abanye bathi Nkosi thina saphilisa abagulayo, thina senza imangaliso. Hey bazalwane uJesu akekho lapho. Akekho uJesu emangalisweni. Nisekhona lithi iBhayibheli bonke abakholwayo zonke lezi zinto zizobalandela kodwa hayi ukulandela ibandla namhlanje lilandela imangaliso. Isokuthiwa naba ngapha baphila abantu bagijime bayekhona noma sebengadliswa inyoka bayadla baphuziswe opoison baphuziswe ojiki baphuze because la engqondweni kugcwele izipho akugcwele insindiso. This guy wayenenye inhlanhla uNkulunkulu wayikhuluma naye every day. Kodwa ke bazalwana nginixwayise la noma ngabe unesipho
uNkulunkulu umuzi ukuthi uthini. Qaphela iresponse yakho. Qaphela iresponse. Ngoba uJona wayemuzwe kahle uNkulunkulu kodwa iresponse yakhe yaphambana nokusho. Ngiyabona ukuthi anikho. Yaphambana nokusho kuNkulunkulu. But today sikhuluma ngomprofeti owadlule intweni okungafanele adlule kuzo ngenxa yokunqaba iphimbo likaNkulunkulu. Izinto eziwu3 ngizokhuluma ngazo. Number 1, ngifuna ukuthi ngikhulume ngokwenza isinqumo esirong. Ingozi yesinqumo esirong. Kwaze kwathi angithi ingozi yokwehla. Yabo, ingozi yesinqumo esirong. Kodwa number 2, kufanele wazi ukuthi uNkulunkulu unomusa noma ngabe usukude kangakanani kodwa uNkulunkulu usenomusa wokukubuyisa. Number 3, uNkulunkulu usengakusebenzisa futhi. God of the second chance. Uma ufunda uverse number 1 ku chapter number 1, iBhayibheli lithi izwi likaNkulunkulu elikhuluma kuJohn indodana kaAmithayi lathi suka uye eNiniva umuzi omkhulu umemeze phezukwawo ngokuba ububi sebenyukile. Amanye amagama uthunywa lapha ngenxa ukuthi khona abantu abane last chance yokuphila ububi babo. Khona waziyo ukuthi umudla isono awusigcini lapha la kade ucashe khona. Ububi besono sakho buyanyuka. Sonke isikhathi ma udla isono ububi bakho ububi besono benze njani bazalwane? Enye izinto engiyisabayo ukusondela ezonweni angisho ukuthi sengiyiperfect, angisho sengubambile, kodwa kunye ngikwenza ngikhohlwa ngasemuva ngizelulela kokuphambili. Kodwa isono noma ngabe senziwa ingane ka Sunday school noma senziwa umuntu omdala noma senziwa member ye-committee noma senziwa lokhuze abantu abakuministry, ububi kwenza njani bazalwane? Buyanyuka. Kanyanizwa ke manje ningena ovalweni kodwa isono asigcini ekwenziweni kwaso. Ububi besono benza njani bazalwane? Tshela lo seduzana kwakho umthinte mawuthanda uthi hey saba uNkulunkulu ngoba izono ziyanyuka. Uyabona njengoba ngithema ngena lapha emini namhlanje, it was a blessing ungena ngoba mangena ngibonile ukuthi hey kunyuke ngenye indlela kuleli dolopha kunyuke ngenye indlela. Glory to Jesus. Kodwa ububi benze njani? Bunyukile. Uthi kuNkulunkulu kumprofeti hamba uthi ungafiki ushumayela umusa, ufike nje ubatshele ukuthi after 40 days uNkulunkulu uyaqeda ngaleli dolopha. Lithi iBhayibheli ku verse number 2 uJona wasukuma uverse number 3, uverse number 2 lithi kepha uJona wasuka ebusweni bukaNkulunkulu. Bheka leyo nto leyo, wanquma ukusuka from the presence. Yabo, wasuka ebukhoneni bukaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli waya eTashish, waya la angabizelwanga ukuya khona. Kodwa ngingakhuluma bazalwana kancane before ngivuthe nje ngake ngikhuluma. So now uma esuka ebusweni, number 1 wasuka ebusweni, number 2 waya la angathunywanga khona. Ingozi yabo yakhe. Lithi iBhayibheli ku verse number 3 wasuka wehlela eJopa. Wasuka wenzani bazalwane? Engathi ingozi yokwehla le. Wasuka wehlela kuphi? eJopa. Uma seseJopa wangena lithi iBhayibheli wehlela emkhunjini. Uma sehlile emkhunjini wehla waya kwi-basement.
wathi mayisekwi-basement wayiseyalala. Uyabona ukuthi sonke isikhathi uma uke wasuka ebusweni wangaya la kuthiwa yakhona, you are going down. Jesus. Hallelujah. Azakhumbula elinye iculo esake sa-introducewa kulo siseno 14 years elithi I'm going down. You see, uma uke wasuka ebukhoneni bukaNkulunkulu, you are going down. Noma umuhle kangakanani, ungaba uzime wasemalahleni, kodwa isinqumo sithetheyo sikwenza wehle ngane yakwethu. Uyehla, Hallelujah. uyehla. Hallelujah. Kukhona ama levels uNkulunkulu aye kudale wakubeka kuwo, kodwa inqumo zakho zenza uthathe indlela eyehlayo. But you know bazalwane, akugcinanga ukuthi elale lapha. Lithi iBhayibheli wanikezwe igama elisha. Umshayeli womkhumbi wafika wathi, "Hey you sleeper." Sleeper. Wathola igama elisha lokuthi useyisleeper manje. Hey sleeper. Uma emvusa kanjalo uthi hey sleeper, awuvuke nawe umemezo wakho uNkulunkulu hleza siphumuza. Ngoba kuthiwa la emkhunjini kwase kuthandazwa isiphepho sibhokile isiphepho bethandaza. Uma belokhu bethandaza, lithi iBhayibheli bathola indoda ilele, bathi vuka uthandaze ngoba mhlawumbe wakho uNkulunkulu uze angasasizwa. Lithi iBhayibheli akavukanga wathandaza, wavuka wathi niumeheberu Jesus. wamaheberu, ngiyamsaba Jesus. uNkulunkulu. Hallelujah. Umbuzo uthi umsaba kanjani ungayi la athe? Umsaba kanjani ungayenzi into athe yenza? And because of ukuthi angaphenduki athi nje ngiyamsaba uNkulunkulu, wathi ngicela ningithathe sengiyiphansi emkhunjini, ngicela ningithathe ningiphonse phansi futhi emanzini. Uyabona indlela uma uke wenza isinqumo esirong, you going down. Bamphosa phansi olwandle. Uthe esephansi olwandle kwaqhamuka ufish, nawo wamgwinya wamshonisa phansi ebilini. Uyabona ukuthi ukwehla kwakhe kuya ngokuya kuba ingozi. Jesus. Ake ngimemeze lokwehla kwakho kuya ngokuya kuba ingozi. Hallelujah. Uma usehlele eJopha akubonakali engathi akunabungozi. Uma usakhokha ithikithi ungena emkhunjini kuba sengazathi nje usentweni wena, ugibela izinto abangayigibela abanye. Uma usuya ngashona ushona phansi ulala kuba sengazathi wena uhlakaniphile kunabo bonke abanye abantu, bathi bekhathazekile wena ubulele. Kodwa the more bekuphosa olwandle yacaca ukuthi inzima lento. Hallelujah. Njengoba silapha bazalwane khona abasehle kancane abaseseJopha, basacabanga ukuthi baseyintweni nje. Kukhona abasehle kancane asebasengena emkhunjini abacabanga ukuthi hayi thina we are able to buy tickets, thina sineyimali. Ngoba uyabona uma wehla awehli ngoba ungenamali, kukhona abehla ngayo imali. Imali yamsiza umuntu kwesinye isikhathi ukwehla. Ake ngikutshele lokho, imali yenza lento oyiyo uyenze kangcono. Uma umfundisi onemali ushumayela kancane, no khuluma nami shumayela kancane, ukwazi ukusuka manje asiye endaweni ethile sotshala ibandla, uhambe uyotshala ibandla. Kodwa uma ungenamali kunzima. Bakhona abafundisi abangazi abayizwayo lento engisho, abayaziyo lento engishoyo. Uyabona kodwa uma imali
uyabona omunye umuntu angayiphatha kahle ngoba engenamali. Mhla waba nemali, imali yami expose ukuthi kahle hle wena ubani. That's right. Ubani? Imali yakusiza ukuthi uvele. Imali ke le, imali. Uyabona uma unemali uzubona sengazathi abantu ngabacontrola bonke. Kanti abantu akusiba bakho. Hayi kodwa nisekhona bazalwane. Imali ingenza wondle abangenakho ukudla kanti ubondlela ukuthi bakwenzele into ethile mhla ufuna leyo nto. Imali ingakwenza uyithenge indlela yakho yokuya la oya khona. Kodwa nisekhona bazalwane. Uyabona imali ikuveza ukuthi ucabanga kanjani. Iveza ukuthi wena uthenga impahla enjani wena uqobo lwakhe injani impahla oyithandayo. Uyabona omunye umuntu kade egqokela nje impahla ezinde ehloniphekile mhla woba nemali athi ukunyusa. Athi sibiza kabi lesi sikhethi. Abese gqoko see through. Uthi ngifuna abantu abazongibona through. Imali iyakwazi ukukusiza usheshe ufike lapha oya khona. Uma enhlizweni yakho ungakholwa ekusiza ukuthi usheshe ufike esiswini senhlanzi. Nisekhona bazalwane. Yabona imali, uyabona lithi iBhayibheli wakho ke imali. Kodwa leyo mali ayimenzanga wafika enjabulweni. Yamenza wafika esiswini senhlanzi. Wafika esiswini senhlanzi ngoba isinqumo esirong senza uthatha indlela eyehla uze kube sengazathi konke kulula. Ubobheka uma zonke izinto sezilula kuwe. Ubokwazi ukuthi kulendlela sinesitha usathane esivimba kwasani. Ngifuna ukukutshela angazi noma ngayisho ngimi khona la ngelinye la ukuthi kahle hle ukubona ukuthi uyakude kangakanani uNkulunkulu bheka inkinga zakho. Inkinga zakho. Inkinga encane zikhomba ukuthi uya kwi destiny encane. Inkinga enkulu zikhomba ukuthi inkulu idestiny. Nisekhona bazalwane. But there's something lithi iBhayibheli wathi eseseswini esendleleni ehlayo. Unkulu ngithanda ilast verse yakhona. uJehova wamisela inhlanzi enkulu ukuba imgwinye. Bese lithi uJona wayesezibilini zenhlanzi for 3 days and 3 nights. Kuba sengazathi isiphambano lesi. Kuba sengazathi this is Jesus. But you know, uma uya ku chapter number 2, lithi iBhayibheli uJona wakhuleka. Uma understand le gama in Hebrew, lithi uJona prayerfully repented. Ngoba uNkulunkulu akakwazi ukuhamba nomuntu ongaphendukanga. Ukujoyina isonto akukusizi ufike ezulwini. Kodwa ukuphenduka okwenza ufike. He prayerfully repented. Kodwa nisekhona bazalwane. Amanye amagama wafulathela izinto ayithandayo. Konke kwakuyinzuzo kephi. Ngakushaya indiva ngenxa yokumazi uKristu. That is Philippians chapter number 3 verse number 7. Bese lithi nakaloku izinto ngizishaya igarbage leze ngangithanda ngenxa yobukhulu bokumazi. Akakwazi ukuhamba nomuntu engaphendukile. Akwazi ukuhamba nomuntu engaphendukile. uJona prayed, but ngithanda uNkulunkulu
verse number 16 chapter number 2. Lithi iBhayibheli uJehova wakhuluma nenhlanzi. Hayi, this God is too much. This God is too much. Ake ngibuza ufisha ukhuluma yiphi language? Ufisha ukhuluma yiphi language? Kodwa iBhayibheli lithi God speak to the fish. Ngamanye amagama uNkulunkulu lo ungamcabangi njengabakini asebafa, ungamcabangi kuleyo level nisekhona abazalwane, ungamcabangi yena wazi ilimi zonke, wazi ngisho uyilimi zeingulube, wazi kodwa nisekhona, wazi ngisho ukuthi ufish ukhuluma yiphi language, angazi ukuthi yiphi language, kodwa wathi mthathe mkhiphe manje. Uyabona uma ufunda laphana ufunda a history of this book, ngizwe ngathi ngizoshomayela ngempela like izomandla. Uma ufunda kuthiwa ufish wawuswima 15 kilometers away from the sea surface. Kambe u15 kilometers ungangokusuka la wephi? Nisekhona abazalwane, kusho ukuthi ufish uma la kuyiphezulu emanzini, ufish wawuswime down, usuphansi uhamba ubonga uNkulunkulu ngelanguage yawo njalo. Uthi ngiyabonga namhlanje ungipha ukudla engizokusutha inyanga yonke. Nisekhona uhamba ufish ubonga uswima ubonga le 15 kilometers. Suddenly uthwele uJona wathi uNkulunkulu sengazathi ugwinye the wrong person. Ngifuna sengazathi ungatshela zonke izinto ezigwinyileyo ukuthi ugwinye wrong person, uhambe kabi. Noma ngabe yiphi into yobumnyama egwinya impilo yakho, tshela ukuthi you have swallowed the wrong person. Glory to Jesus. Kuthi angikhulume notshwala idakamizwa zigwinya abantu abarong abathandwayo. Kwake kwafa uLazaro, kwafa uLazaro, wagula wathunyela umlayezo kuJesu, kwathiwa lowo omthandayo uyagula. Kwasho ukuthi isifo sigwinye the wrong person. Kodwa ngashumayela namhlanje, ngashumayela. Uyabona ngesikhathi efa, kwasho ukuthi ukufa kubulale the wrong person. Wathi sebemfaka ethuneni, kwasho ukuthi ithuna ligwinye. Kodwa bakhona abantu basemalahleni nalokufa kugwinye the wrong person. iBhayibheli zathi sezizine insuku efile wasuka uJesu, waqala watshela abafundi wathi uLazaro umhlobo wethu ulele. Bathi abafundi kungcono mayilele ngoba masifika sizomvusa. Wayesekusho ngokucacileyo wathi ngisho ukuthi uLazaro umhlobo wethu ufile, kodwa I'm glad. weJesu wathi uLazaro efile wathi uyajabula yikuthi ukufa kugwinye the wrong. Can you tell somebody and say I'm dangerous? I'm dangerous. I'm dangerous. uNkulunkulu akangikhohliwe noma ngabe ngiseswini sofish, kodwa uNkulunkulu akangikhohliwe noma ngabe ngiyagula, kodwa I am not forgotten. I'm not forgotten. In other words, ungangibuki ngecondition engikuyo namhlanje bese ucabanga ukuthi ngeke ngifike kwiposition uNkulunkulu angisa kuyo. My condition does not. Condition yami ayikhombi lokho engikho. Uthi Paul uthi David ehlabelela kwiHubo 23
uhlahlabelela uJehova umeleso wami angikweswela no akukhona lathi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, but I'm not forgotten. Angifani nabantu engizobafica esigodini. I'm different and I'm dangerous. Oh, hallelujah. Ethi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma nofish wathi mhlanze endaweni eyomileyo. Ufish wajika. There's a turnaround. Wajika ufish. Wathi uma ujika ufish waqonda ngaphandle. Anisekhona bazalwana. Kwangazathi uNkulunkulu ukhuluma kaNkulunkulu sengazathi uphuzisa umanyazini wavela ufish weza sengathi ufuna ukuhlanza manje. Wathi uma ufika lapha emhlabathini omileyo wafika wamhlanza. But ngesikhathi umhlanza wawungasamhlanza eJopha, wawusumhlanza la bethunyelwe khona. Ngoba khona abanye abangafuni ukuzwa la bethunywe khona, sekoze kusebenza ufish. Abanye bethu bathunyiwe nje babheke phansi ngoba bayazi uNkulunkulu ukhuluma nabo. Hayi no, noma ungasalalelanga kodwa inhlanzi izokubamba inhlanzi, uzokubamba ufish. Enye into engiphatha kabe emvangeli yikuthi ufish wamlalela uNkulunkulu, umprofeti ngale. In that point in time, the fish was better than the prophet. Ufish wakwazi ukuthi uNkulunkulu lo ngaphikiswa. Kodwa uJohn umprofeti yena wathi gede uNkulunkulu gede. Angazi neyazi lelo limi lapha. Makuthiwa gede suka phambi kwami. Awungiyeke. Leave me alone. Angingeni. Sasingekho isidingo sestorm. Sasingekho isidingo sofish. Ukube nje wavela walalela. Kukhona iphepho ezingaveli kuSathane. Kodwa khona iphepho ezivela kuNkulunkulu kubantu abangalaleli. Ngake ngatshela abanye laba abahambe bedayisa amaphepha ngo20 cent la empambanweni zemigwaqo, bathi uNkulunkulu onothando kangaka angakwazi yini ukufaka umuntu amthandayo esihogweni. Ngase ngithi mina uNkulunkulu wayidedelani isiphepho kuJohn emthanda. uNkulunkulu ofanele umazi ukuthi ugcwele umusa, but mayisephenduka wakwaphenduka kuhanjwa noIsrael wathi Moses ubuyele eceleni ngibulale bonke laba bantu bese ngenza wena ube yisizwe esikhulu. uMoses uyabona kube kwakuyimi mhlambe ngangojabula ngempela ngangojabula ukuthi inkosi laze lafika ithuba lokuthi wenze mina isizwe esikhulu. Kodwa uMoses wathi hey uNkulunkulu, uma ubabulala kuzothiwa uNkulunkulu onjani okhipha abantu kanti ufuna ukubabulala ehlane. Ngoba umeke wakhipha ubokwazi ukuthi uzokufaka. Akakhiphi akushiye endleleni. Bonke abakhiphile uyabenza njani bazalwane? Uyabafaka. Mawufike kuye mawamkele yena yazi ukuthi your destiny is guaranteed. Your destiny is guaranteed. But let me close like this. Lithi iBhayibheli kuthe uma uJohn efika lapha yana wabuya uNkulunkulu ngokwesibili. Lo uNkulunkulu noma echashaziwe
ngiyazi amaswati athi uyangichapata angithi asho njalo. So noNkulunkulu exhaphaziwe kodwa he will come again and again. Wabuya ngoba uNkulunkulu we-second chance. Uma esefika lapha ya uthi uNkulunkulu ngena sengiyavala njalo ngena kulesi kuthiwa kokuyisizwe esikhulu. Wawuthi uma uhamba khona kube sengazathi leli dolobha wawunganqamula 3 days. Kwakuyidolobha elingangeSwaziland iyonke kodwa kuyidolobha. Ubukhulu balo lwalu 3 days kumuntu ohambayo. 3 days eyophuma ngale. Angazi noma iSwaziland incane kunalokho kodwa kwaku 3 days ukungena eGolela uze uyophuma eOshoek. 3 days kodwa usekhona asivale ngane yakwethu asivale asamba lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu ngena umemezela umyalezo wodwa nje ukuthi after 40 days ngiyaphuphisa kuleli dolobha. Akuzukubonakala ukuthi kwakwaba idolobha leli after 40 days. Wayeshinda bayazi kahle ngoba wakhuluma neGomora neSodoma wathi nalo ngeke phinde konakale. Uyabona ke iGomora neSodoma ile andawo enalento okuthiwa ilokhuza ulwandle lukaSaudi. Kuthiwa yini kambe ngesingisi? I-Dead Sea. Lo luyalwandle lo luya umuka wangena phezulu kwalawo amanzi awuqwili. Sangena kulo sifikile awuqwili ngoba akusilona ulwandle lo luya. Akusiwona amanzi lo la. Leya i-judgment kaNkulunkulu mayethi in 40 days ngoba ngiqedile babaqonda kahle ukuthi washo kanje naseGomora neSodoma waliqeda. Lithi iBhayibheli wathi mayisamemeza elokememeza wathi mayiphuma ngale emva kosuku lwesithathu ilokhuza iNiniva yonke isemadolweni. Niniva yonke isemadolweni. Ithi siqolele baba siyazi sonile kodwa siqolele Nkosi. Siyazi sibulala ingane kodwa siqolele Nkosi. Siyazi sirepa abafazi kodwa siqolele. iNiniva lithi iBhayibheli laba semlotheni lafaka ingubo zamasaka lathi forgive us O Lord. Namhlanje siyaphenduka ungakapheli u40 days ngosuku lwesithathu iNiniva laphenduka. On that day kuthe uma liphenduka iNiniva lonke liphenduka uNkulunkulu wathi angeke sisehla isigwebo sengiyasibamba ijudgment. It will never come down to them. Let me tell you this. uNkulunkulu number 1 uma uke waphenduka noma ngabe usuhamba 15 kilometers in the deepest of the sea of the ocean uyakwazi ukukhipha khona lapho. Hey shumela amandla okukhipha abantu. Abanye bethu labalandwe kude. Abanye bethu balandwe ekujuleni kwezinto ababezenza. Ilento uNkulunkulu ayiyo uyaselula isandla sakhe. Inkalo yakhe iyambulelwe bani na ngoba yena wahlatshwa ukuba sithengele ukuphila ophakathi. Wabonakala indoda isibuya iNiniva liphakamisa izandla lethi he has done great things. Hallelujah.
Great. Hallelujah. He has done great things. Great is home. Kanti ngesikhathi bephenduka kuphushwa ububi babo ukuthi abubuyele ezantsi bese kuphunyuka iphunga elimnandi lokuphenduka kwabantu lanyuka la ezulwini. Namhlanje ngiyamemezela ngithi phenduka kulezo zono zakho ngoba uJesu uyabuya. Jesu uyabuya. Asakhuluma ngokuthi nje wafa wavuka nokuthi wanyuka, kodwa sesikhuluma ngokuthi Jesus is coming back. Lithi iBhayibheli abanye kuzothi mhla ebuya bakhala insizwe ezinhle nezintombi ezinhle zikhala, kodwa zobe iphelelwe isikhathi siyesa leso sikhathi. Phenduka, isikhathi sisekhona, isikhathi sisekhona. Ithuba lesibili noba ngabe walimosha lokuqala, kodwa lesibili nimemezela lona namhlanje. Asivala amehlo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Athi ngihlabele iculo elidala ethi maba la o oh God. How holy ngihlanzekile ungenze ngikufuze ihlanze moye iwa mami. Can we all stand? Simbe ngezinyawo sonke. Senginikele namhlanje ngifuna ukukhuluma ukuthandazana abantu. Sinengcebo sikaNkulunkulu abathi ngiyalidinga ithuba lesibili, ngenzanga kahle ngethuba lokuqala. God bless you my sister. Khona omunye nje sukuze ngaphambili uNkulunkulu wethuba lesibili. Angenzanga kahle, kodwa ngeke ukwenza kwabe kwami ngikulethe kubantu, ngikuletha kuwe wena owafa esiphambanweni. Wathi kufeziwe. Ume khona othi Nkosi ngixolele kuzo zonke iphambeko nezono zami engizenzileyo. Ngiyadinga ithuba lesibili empilweni yami. Belisukela khona osengaphambili esithandaza kanye nawe. He's waiting for you, he's calling you. Sukuze God bless you, God bless you. Ngiyababona abantwana bakaNkulunkulu belokubeza. God bless you. Ngiyadinga ithuba lesibili. Ngiyadinga ithuba lesibili. Ngiyadinga ithuba lesibili. Ngiyadinga. Suka la khona osengaphambili mntanami. Uyakuyichithela laphi ingona phakade yakho? Soba yini oyakuyikhipha ibe isihlengo sokuphila kwakho na? Cela usukuze ngaphambili. Ngoba naleyo boyfriend naleyo girlfriend
ngeke ikwazi ukukuhlenga. In fact iyophenduka emngcwabeni wakho. Ngcwabeni wakho kade kuvimbile ukuthi ungasindiswa, fike yona iphenduke emngcwabeni wakho. Cela ugijima uze ngaphambili ngithandaza kanye nawe. Thandaza kanye nawe. Thandaza kanye nawe. Lini ithemba lomuntu. Lini ithemba lomuntu. Lini ithemba lakho. Lapho umphefumulo wakho unqunywa na. Kodwa uNkulunkulu udala amasu ukuthi oxoshwe angabe umxoshwa kuye. Cela ugijime ngane yami, ugijime mfana wami. Ugijime baba, ugijime mama. Nangu uNkulunkulu ebiza igama lakho. Nangu uNkulunkulu ebiza igama lakho. Ayikwathi ngimemeze kodwa ngingaqali ngiyekekele because khona abantu abalapha ngemuva bayazi ukuthi uma bengafa abanasi isiqiniseko sokubona uNkulunkulu. Uma ungenaso isiqiniseko ngicela usuku uze ngaphambili. Nanti ithuba lesibili ekunikeza lona. uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu uJesu wafa esiphambanweni wavuka kwabafileyo. Wathi kufeziwe kwadabuka isihenqo sethempeli. Babengakwazi ukungena balithola ithuba lokungena. Nangu uJesu kubiza, nangu uJesu kubiza. Nangu uJesu. Nangu uJesu. Nangu uJesu. Namhlanje ukhuluma nofish ogwinye wena uthi come out of that fish. Phuma kulo fish. Phuma kulo fish ogwinyile. Phuma. Cela usukuze ngaphambili. Siyathandaza. Ngimi ngasemnyango. Ngiyanqongotha. Uma kukhona olizwa izwi lami akavula umnyango, ngiyakungena. Ngihle naye adle nami. uNkulunkulu anibusise. Cela ngivangele uze ngaphambili. Sesiyathandaza. Phakamisa izandla zakho. Ubonge ithuba lesibili. Start to speak. Khuluma naye. uJona waphenduka eseswini senhlanzi. You are fortunate ukuthi ungakangeni eswini senhlanzi. Wena uNkulunkulu akureach afike kuwe. Afike kuwe. Thank you. Koda hila mandela shahida ada papa shate kadila basate la mande paparata la mande meta kota hidabo zalata la manda metasketale hatambalita boraka hita la mande hatamanta la badakanda la basa hita la mande ada papa shata kobena shahila la mande ada papa shate kadia la mande papa shata kota hita la mande. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ophilayo, wena ohlezi esihlalweni sobukhosi, wena uvutha amalanga bomlilo emehlweni, nwele zimhlophe ebeleni zakho ugaxa ibhande legolide. Naba beze kuwe uNkulunkulu we-second chance, beze kuwe Baba wethu onamandla onke, abazange esontweni, abazange kumfundisi othize, kodwa beze kuwe. Thwala elimiyo, beze kuwe litshele khumbi lanqabiwa ngabakhi, kanti manje seliyinhloko. Beze kuwe Tabele katela shadeda papa shatala mande uNkulunkulu we-second chance beze kuwe Baba wethu onamandla onke, wena onamandla okuthethelela izono, elithi izwi lakhe incwadi yamadala nayo yabethelwa. Thebela saya khandela mande hadabashata la mande phalama kababa encwadini yokuphila. Baba wethu onamandla onke, thethelela izono,
hlanza amabala angcolisa umoya ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We give you all the honor, we give you all the praise. Lithi izwi lakhe abenza kuwe awubavaleli ngaphandle, abenza kuwe noma zibovu njengegazi kodwa uyazihlanza zibe mhlophe njengeqhwa. Have your way tonight in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. Asibabekeni izandla bafundisi, sibabekeni izandla. Mabala keko osia au oli sumo moya gihlanze ungene hikapa shahida shalapa shahida namata gihlanze bathi ngimzalwane kodwa inkinga enginazo kufa okusemzimbeni. It feels like ngisesiswini senhlanzi. Cela vele usondele ngaphambili simemezela ukuphunyuka kwakho forever. Uze ngaphambili sikubeka izandla. Thank you Jesus. Nanka amandla ekhona. Thank you Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Phakamisa izandla zakho mawusofikile. Noma ngabe yini oyifuna uNkulunkulu. Namhlanje ngiyakwethembisa. Uthembekile othembesayo. Yena uzokwenza. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Emoyeni wami mangibethele uqobo senginigele
Ba re kwale mahlo, Modimo wa ka ya matla, Modimo wa ka ya phelang, Modimo wa ka wa dimakatso, Modimo wa ka wa mehlolo. Re a leboha Modimo